kuthatheka inqumo ngokuthi ngiyiliphi ipolitiki. Kubhlungu ukulindela njengoba silindele umongameli ukuthi mhlambe usengathatha isinqumo mhlambe adonsa ukhaphethe mhlambe angawudonsi. Ngesimo esisodwa ke wembovu bakuyi-GNU njengamanje and kuvele kunodungunyane olukhona vele lapha kuyi-GNU njengoba sikhuluma nje. So uvalo kimi nje ngingedwa luphezulu ukuthi uzosibekaphi. Kodwa ke ngiyamethemba umongameli wezwe enkulu. Ngiyathemba futhi ukuthi zonke inqumo azoyithatha zobe zizamukisa izwe. Isiphi isinqumo obona ukuthi ngabe si-wrong bengasithatha upresident? Ngicabanga ukuthi uma ubekwe as i-law enforcer kuwumthetho wakho ukuthi isigangi noma omsola njengesigangi udile naye. So njengoba ebekiwe uGeneral Mkhwanazi as uCommissioner kwaZulu Natal, futhi ke kuvela ukuthi ekuveza yena ukuthi akuyena ohlokoloze abantu kodwa beze kuye ngoba phela uyena owathola ama-WhatsApp ngokusho kwakhe ayekade emtshela ngento angakaze ayibuze futhi ngoba uma esho kuyinto angakaze ayibuze ukuthi ngale behind yena la ngaboni khona kwenzakalani. Kodwa kwafika kuyena ngocingo lwakhe kanalo esingazi ukuthi nawo le ndoda le kuyiyona yamthinta ocingweni iyayilithole kanjani ke mhlambe ke lusemphakathini anginalo ulwazi oluphelele. Kodwa ucingo lika general uGeneral Mkhwanazi phela njengoba ngithi yamthinta ku WhatsApp lenkunzi akhuluma ngayo. Ihle ngizokutshela yona ngifuna ukuthi ukwazi lokho. Mina nguDumisani Ngubane ngine number ka National Commissioner kuMasimula. Mina nguDumisani Ngubane nginama number abo bonke ocommissioner bama province eSouth Africa. Nawu nalo ilungelo futhi ungayithola. Number yababa uMacingwana nginayo. It is the law of this country. Akekho oyi public servant ekufanele agodla gugushe inamba kahulumeni kusuka ngisho kwimeya ephethe le yafoni ekhokhelwa umasipala yokusavisa umphakathi. That number must be readily and freely available ngaphandle kwenamba yakhe epersonally. So ke inamba zi-available imntana enkosi. Akekho efihliwe yakhe unless unento yakhe eseceleni. Ingakho iningi labo libona liba nezingcingo ngambili. Kusho ukuthi usuke mhlambe enzela ukuthi mayise nomndeni abange avale lolu ucingo kodwa lokho olungatholakali lonke lu available ucingo. And the good part is some of them answer mawubathinta, some of them answer. Okay, Siyabonga. Kusibusisi. Yeah. Okay. Mina ke ngingedwa nje ngingafisa kube ukuthi kuba nenhlolo kuba nolandelo lwalolu daba oluvezwe uGeneral olusheshayo futhi hayi lolo lwama commission ngoba ama commission sesiwabonile esithathela iminyaka kodwa nje mangaba nendlela okubhekwa ngayo ephuthumayo ngoba akaqala ukuliveza ulivezile ngoMarch uthe ngaphendula uMacingwane sathula futhi njengesizwe nje kwangathi into engenzekanga. Ilunga leParliamente lomkhonto wesizwe party libuza umbuzo ukuthi iIPID yayikade institute investigation against uMkhwanazi. Yes. Yaphindi iIPID yathi iIPID ithunyelwe. Sizokhumbula sonke leyo fiasco eyenzeka. Yaphindi iIPID yali-withdraw. Kwakwenzekani? So we are still waiting for answers. Nalo ilunga lomkhonto wesizwe party leParliamente, we will try to get her olapha kwi-portfolio committee yamaphoyisa azosichazela ukuthi
ithini portfolio committee yamaphoyisa kulenzuka ayike lenganekwane esibhekene nayo siyizwe, because she asked this question. I want to know from her if she did get the answer. Kodwa ke siyabonga mntana inkosi kubusisi. No, ngiyabonga. Lisa Mbovu Somash. uyaphela? Hayi ngiyaphila mfethu njani wena? Singaneno njani nina? Hayi sikhona nathi. Yeah. No, mfethu la sibhekene nodaba olukhulu nolunzima oluyenzuka ayike. Kodwa ekugcineni kwako konke simlindile upresident ukuthi azokhuluma, kodwa iningi labahlali baseNingizimu Afrika silindele ukuthi azokhuluma ngendaba kaMinister Deputy National Commissioner abathintekayo kulolu daba ngezinto ezimbili ke. Ukuvezile umkhwanaze ekhuluma lapho ukuthi kunophiko okwancoma upresident ngo2018 ukuthi lakhiwe ngenxa yepolitical killing. Uyasho ukuthi kwakuse eMaritzburg umentionile Kodwa upresident kwakade eqeda kubulawa umso wenkosi Maqatha uMaqashana. Yeah. Yes. So manje lolu phiko uyalichaza umkhwanazi ukuthi belisebenza lunama case elwaphenyayo, kodwa manje yena lo mnumzane uDeputy Commissioner kuNational wathi lama case awalethwe officeini lakhe. After that futhi lama case asesusiwa officeini lakhe sebezo disbanda this team ebiphenya ke manje. So upresident akasaveli ukuthi bambekaphi kuyona yonke lento ngoba kuyavetha umsebenzi oqala upresident ngokuthi kwakhiwe le team le, but ekugcineni mayisi suspendwa sebenza sebeyidisbanda sekuba usenzo no deputy head of no deputy national commissioner. Sekulungise lokho Elisa. Usenzo is still a minister though, eh? So minister Maqingwane. Ungathiwa ku clean governance sithi usenzo uminister Maqingwane. Nansi fans of Maqingwane ngezantsi ingibheke ngamehlo omabili. Please musukufuna ungifake ekhulumeni ngiyacela. Kodwa Mbovu iba neqiniso ngoba uRamaphosa siyasho ukuthi uRamaphosa singasho ukuthi upresident. We always say the president of the republic. Angifuni ngikhathe nalokho ngezantsi. Yes. Wena ukahle umkhonto wesizwe niyajahlana musukungifake ekhulumeni. Okay. No minister Ngiyadlalela beqhawe iqhubeka. No minister usenzo Mchunu. So manje iyayibona ukuthi and lento mkhwana lento wena Mbovu into eshiyimbuzo usungithweseka mkhwanazi. Ngiyabonga. Lento ishiyimbuzo eminingi ukuthi kudisbandwa lo phiko lolu while sibheke kuma election ma local government election and kuyazi ukuthi induku yes uswazi la lusho kakhulu khona kuzodisbandwa lolu phiko la silidinga khona kakhulu kuzoqala into yama local government kuzobula one abantu be contest izinto zobucancel uya contest anyway. Cha angicontest ngicontest Somash kodwa ngiyayibuka lento ukuthi into ezayo umkhwanazi lento bekumele ayilethe esizweni ngempela ngoba lolu phiko lidisbandwa kanjani sibheke okhethweni kusazosuka yobaleke kangaka lokhu. And okwesibili Somash bashiya kanjani singenayo head of intelligent ezweni. Uyayibona icrisis ade besibeke kuyona oMaqingwane. Uyabo futhi inhloli nje azikho njengamanje. Kufanele amaphoyisa ayiphenyela zikho inhloli. Azikho inhloli and umsebenzi wamaphoyisa uhamba kalula makunobuhloli. So izwe ngempela angifuni qamba manga bangayithatha abafowethu as be supporter ama politician abo o minister osenzo kuhle siyakuvumelana bakwenze ngokweqembu but ekugcineni abake babeke izwe phambili njengomkhwanazi. Umkhwanazi lapha ubeke izwe phambili wabeka abantu baseNingizimu Afrika phambili komsebenzi wakhe ngoba uya understand ukuthi lapha uhola yonke into uyenza ngamali yabakhokhi bentela okuyithina abantu ekade ezositshela ukuthi kwenzeka.
Phela kahle nalokuthi wayombalula bemsola ukuthi uzeleni ukuzotshela izwe kodwa bona mabesakhankasa befuna ukuya kulwa uhulumeni beza kuthina njengabantu but ekugcineni umkhwanazi meseza kuma boss abo phela nathi sama boss abo uhulumeni yini umkhwanazi mesezotshela ama boss ahulumeni okuyithina bemgxeke so iliyanto nje inzima andiphuni kodwa simi nayo undonga futhi upresident mebuya angalinga thatha isinqumo sokuxosha umkhwanazi mina ngithi ukube kuyenzeka umkhwanazi ngabe manje uyazama ukuthi abeshintsha abengena ngala emasoshini if kuyenzeka lento yokutransfer abezoyibamba ngala emasoshini ugudi kakhulu siyamdinga kuningi azosilungisela kona kwaze kwanzima ezweni kusho ukuthi ngisho kathiwa kwenzekani njengamanje iSouth Africa ithi mkhwanazi for president so noma sebengamsusa emaphoyiseni avela imele nje qekelele athi ufuna ukuba umongameli siyomvotela inawo amasende leyandoda kufuneka vele umuntu onamasende manje to fix this country siyabonga sawubona we ubani EMCiza bani AMCiza yeah Mbovu somahashi uyaphila seasonator madam asaphila Mbovu yeah seasonator yini seasonator madam ayinzima mina ngimana umkhwanazi Mbovu yabo Mbovu uRamaphosa njengoba nathi samthemba samenza umholi waphatha lelizwe makayenza iqinise ebantwini wathi yena ufuna uklina ngithi wavula wonke lama unit njobo ulisa seshile ukuthi no bekunama special unit ephoyiseni avulayo enwaso le ndaba inzima Mbovu iphuma from kusenzo from kule case kasenzo ukuza ko DJ Sambodi ukukhuphuka so yabona Mbovu so manje usenzo meyo yebo usenzo meyo ubani oyakhuluma ngayo okay kune nanti indoda izositshela inkinga ezinkulu eSouth Africa kodwa sithuleni isilalele onanga omnye uTefo wavela wavala imic yakhe umsizi seasonator seasonator manje usuvala imic asisi ubani ukutshela indaba enkulu kangaka uyizwa ngoku okay ngizokusendela ngibona ku Twitter and na ku YouTube ne so what happened there was advocate Tifo wabuza angazi boku angazi uyubani commissioner yamaphoyisa or MEC bekaphethe indaba zama license gani and whatsoever ukuthi abuze lo beka reporta ukuthi endoda kuze kanjani ibiza family kaKelly Khumalo izizobamba umhlangano eHoughton no MEC angazi ne commissioner or something Gauteng commissioner whatsoever bekhuluma ngani ayazi le ndaba le ndoda makubele iphendule le Mbovu ithi iyakhumbula ukuthi vele uadvocate wayibuza but he cannot answer that question now why so manje umkhwanazi uyiqala from the scratch baningi abantu abaprotective kulama case wabo Senzo who's this guy abo DJ Sambodi kuningi okuyenzaka ama drug lord njengaba abasho umkhwanazi njengoba uTefo lo wakhona bamxibula ama disk baze bamphuca ngisho yebo bathiwa uyifake uyifake yeah isuka lapho bheka ngizokusendela ivideo yakho manje ngicela ukuyidownload ku Twitter na ku Insta na ku lento le yabo so manje sifuna i-country clean governance i-country efana ne-clean government yonke into ibe transparent so lo baba lo ubonile ukuthi yazini labantu bangibiza emhlanganweni bafuna ukungithulisa nga something and I'm guaranteed 100% sure ukuthi umkhwanazi bebamoyara lapha bafuna athathe maybe ijojo or whatsoever kanti uyabona ukuthi yazini laba bafuna ukungathi kwathi mhlambe ayosicabanga njengoba bazobamba i-conference or on Sunday akhipha wonke amaqiniso because abamlaleli ngangi-understand let us esase platform uSeasonator wehlisa umoya Seasonator ubeke kahle matatazeli sezongena ifan of Senzo ngiyayibona iyakuthusa bakwethu South Africa asike sichaze izwe lethu leli ina sivote siniko sopolitiki noma inhlangano yabo ithuba lokuthi basiphathele izwe for 5 years so this must be understood izwe elethu this is our country so politicians
are busy, and excuse my language, fucking up our country. Sibhekile, they will protect each other. Bayeba, Israel chungabeli kude kabi if all money that is intended for service delivery is used at least for service delivery. Sinenkinga sinamgwaqo imali yaphuma, they always F up. Their speciality is to F up all the time. And we are saying indaba le it's a but in the tip of the iceberg into le ka Babu Mkhwanazi. Asukuzwa Mbuvu. Nengixolele bakwethu, guys, I'm kindly humbly requesting stop calling. Fans of Senzo, sisinethu ungahambi. Fans of Senzo, how are you? Okwesibili. Uyaphila? No, ngiyaphileka. Phinde ngibingelele nenhloso. Yeah. Yebo. I think abantu lento bayithathele phezulu. Bangabheka ama-side onke story because the story always hlezi nama-side awu-2. Njengamanje basezwe uMkhwanazi ekhuluma kulesithengiso sebendaba asibizile obeku-wrong nakho because as eyiphoyisa yena or ephethe amaphoyisa bekumele aqonde kumphathi wakhe akhulume naye ngalento le. And then mase ngithi abawazi Manje kancane nami ngicela ukuthi kodwa ungitshele mangi-wrong noma ngi-right. Mkhwanazi ugeneral okwamanje. Mase sithi uSenzo uminister okwamanje. Right. Umkhwanazi ureporter kubani kuMasimula National Commission. Yes. The National Commissioner is currently on leave. Aga report ku Deputy Commissioner. U reporter ku National Commissioner. So since the Commissioner kade engekho eku leave, so he had no way but he had to do a press conference. And as a provincial police commissioner, he's got a right. Because if all the doors are locked, what was he supposed to do? When Mkhwanazi in this case, she would be a part of the fence of Macingwane. Ubuzo wenze njani? angithi njoba kukhona udepute kube kumele asuka ikele deputy because njoba each and every position in a deputy yakhona if mina emsebenzini bengireporta kumbomvu umbomvu une deputy so obviously kumele ngisuke ngiyoku deputy yakho so ihamba kanjalo so bekumele nalandele zonke imigudu yakhona ukuthi khanjwa kanje uma seyasho okay ngihambile nga endaweni ethile bangichitha ngahluleka that's why nami sengithi uDeputy uyathinteka nje kuyona yonke lento ekhulunywayo igama lakhe liyathinteka so uyo reporter umuntu uthe uMkhwanazi enkulumweni yakhe kunenkinga phakathi kwephoyisa nesigebengu so njengamanje uyi suspect no deputy so uthini wakho umbono umbuzo umuso uthi lento le kade abanamkhwanazi because muzobheka ama message lawa akhona njengamanje kuyena athi akhona awamasha madala so uvukuze izitraverse ezindala okumele ngabe kade akhuluma ngazo kusho ukuthi bekuyipart ye investigation angithi investigation is a culmination I mean you always get information up until you are ready ukuthi usungenze njani usungenze arrest icase usuyibuildile but ungitshele mangabe nginamanga angiphikisa imbomvu but njengoba usho ukuthi okay ubekumele adlulele kuma deputy unama deputy awu2 Macingwane bekumele deputy u1 deputy 1 or deputy 2 adlulele deputy minister Ncese bengakuzwanga deputy ministers yes okay ngiyaqonisa angithi abaphathi bakhe usibiya since engekho masemolo adlule kubona ukuthi nalo udaba lokanje ababeke okay can I ask the next question yes please I know ukuthi iANC KwaZulu Natal iyemakhe ubaba uMacingwane for the presidency of the ANC and it has resolved ekutheni ubaba uMacingwane is the candidate from KwaZulu Natal ekufanele ahamba yo compete for the presidency of the ANC ucabanga ukuthi lokhu ngaba isimiye campaign yokungcolisa igama lika baba uMacingwane ukuthi angabe saba ingxenye
yomjaho wokujaha isihlalo sikamongameli ka-ANC usho mhlambe lento ingathintana noma ingahambisana nalokho. Angifuni ukungena kakhulu kuleyo mbomvu ngoba lokho bengakhishwa since ayikhulumile futhi no ufikile endalweni ukuthi kavese le yama campaign alentuzana ama-elections ibingakakhulunywa eyathintwa leyo, so angikwazi ukuphawula kulelo daba lolo. But if ngizothi okay sengiphawula as umhlali nje nama-South Africa ngizwa kuthiwa bese kukanjalo, ngingaphinde ngikusho because ngikubone nakuma-comment kuyavela futhi ukuthi kavese ngenze kuba it's a smear campaign yokungcolisa igama lamaCingwane cause naye uNdonga ungathola mhlawumbe naye khona abantu abamsebenzisayo behind the scene ukuthi azokhipha izinto kanje ngoba sekubheka kanje and ukhumbule ukuthi icontract yakhe iyaphela, vele kumele ngene enhlizweni zabantu kakhulu and uyazazi sibayamthanda abantu but uyazazi uMkhwanazi ukuthi he can only be a provincial commissioner ku 2 terms and is not coming back. Ukushilo lokho ukuthi iterm yakhe kwaZulu Natal angeke isavuseleleke, so njengamanje akukho kuthinta yena no baba uMacingwane. Umuntu ongavuseleli contract wayemqashile okupresident, ama commissioner aqashwa president and then is going for national if ukuthi ngoba nika baba ufana uSimola iyaphela. Manje ngicela emlomeni umbuzo la ongenza ukuthi kavese ufuna bona abantu laba abamthandayo kube yibona abamlwelayo ukuthi ahambe yongena kule ya national njengamanje. But ubuke wam-engage wena upresident because upresident last time we checked he was very happy with the performance of uLokhuzana of ubaba uMkhwanazi, so we never heard ukuthi he's got a problem. Ube nenkinga yena upresident nobaba uMkhwanazi, asokhuluma okwamanje nominister, sisakhuluma ngopresident. Okay, angithi akanaso nasiqiniseko sokuthi kavese kungenzeka lokhu usaqoko yena or qowe mhlawumbe omunye umuntu mhlawumbe bengenza qowe yena uSibiya ngithi ukuthi azoba mhlawumbe kukhushulwe yena abekwe mekuthi uyaphumula uNtuzana oMasemoli ukhushulwe lo ngaphansi kwaSibiya akunyuswe. Wayesebenza apho uMkhwanazi before azoba ucommissioner kwaZulu Natal? Angizwani? Wayesebenza apho uMkhwanazi? Uke wa act kwi-national. Waye actor ngesikhathi kaBaba Zuma. Wayesebenza phi? And I'm not sure about that. Okay, he's a lieutenant general. So whether we are Pumekbenu commissioner, he's still a senior cop because he has ended in the force. He'll forever be there. He's a senior cop in South Africa. But we're head of STF. So he's not coming back to sit at home. With or without anybody's like, whether we Siktandi logo. Why the president to call no mageko and is a highly decorated cop for that matter. So kufanele understand that sikhuluma ngesopolitiki, sikhuluma ngepolisa. And singamatanisa futhi nepolitics ukuthi kubhlungu sephumile lo bhudo MK kunama yabo kade nathi silwenza oluthi uphenyo emaceleni kunama video avese amatanisayo nelinye iqembu lepolitiki ukuthi kavese kumele ngishona or MK party okusikavese ngenze kuba mhlawumbe usebenzisana nayo kavese ukulwisana nani neNC or ukulwisana noMacingwane. Mkhwanazi. Exactly. Ubani unkosikazi wakho omataliswa neMK party? Konke asikuveze obala. Akusizi ukuthi kube khona into esifihlayo nesimbambathayo. Unkosikazi wakhe ngicela mlomeni angisho ukuthi unkosikazi ngithe umataniswa neqembu lezepolitiki okuwumkhonto wesizwe. Yena umataniswayo. Yena bese umataniswa nelinye iqembu lezepolitiki ongenza kahle. Mkhwanazi self. Yes. And uma ungangena lokho ucheck nje like kuma posters at Facebook vese already bamatanisa even nabo abanye bakhona abalandeli by MK bathini kumele zoba iSG yakhona kavese and nginawo ama screenshots. But that is too low for him. And we remember ukuthi uMkhwanazi does not really have a very good best relationship no baba uMacingwane. I mean ubaba uZuma. Asingazama ukuthi sikhande nathi ethi campaign. Okay, by the way, bantu bakithi njoba sikhuluma la we've have on our good knowledge there are about 100 fake accounts la ku social media. Amanye ancoma uMkhwanazi akhandwe abanye abantu, amanye alwa noMkhwanazi akhandwe abanye abantu ukubanga uDungunyane
to make sure ukuthi asas mhlambe nawe uyi-fans of senzo nje awuyena uyabo mhlambe you are also part of those fake accounts because maningi ama-account ekuthiwa asixhakanisile la izweni ayale amanye ayale. So my last question to you uthi umataniswa neqembu lezepolitiki, and this is the first time as a South African ngikuzwa lokho kodwa uyibambe lapha. I believe you're an ANC member, right? Ngicela uyibambe nje lapha. Sawubona baba uNkosikhona Manana we-ANC. Njalo. Uyaphila mfowethu. Hayi ngiyaphila kunjani mbo? Uyayazi into yokuthi uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi waKwaZulu Natal umataniswa neqembu lomkhonto wesizwe? No, I don't know. Uyaqala ukuzwa lento? Yes. Ngiyabonga. Right. Cela ukukuvala kancane. Wedonda wini uyiqembu lenkatha noma wini? Ngumkhonto ngihamba nega. Right. Ubaba uMkhwanazi umataniswa neqembu lenu khonto enjalo ke wayisa? Ay angeke ngithi akazi kodwa emadlibeni ama ukho kwake kwafika lutho. Okay, right. Done. So manje nabo ngifuna uyicontradict. Mangakaze kufike kushuda ukwazi. Siyabona. Asibuyele kuwena fans of sense. It is revolutionary to stand for the truth no matter what. But it is counter-revolutionary not to stand for the truth. The truth shall set you free. Ukhulume nomusi kufudumele, ulimele iqiniso. So I will ask you again. Kukhona la ke kwamataniswa khona uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi neqembu lezombusazwe elumkhonto wesizwe? Yes. Njengoba kade ngisho ukuthi abalandeli bawo umkhonto wesizwe and ngizokusendela i-screenshot ngizobhekela futhi because beku-screenshot se-video lesebe ngisitholile ngizokubhekela futhi ne-video ekhona la ku-TikTok ngikusendele futhi in your inbox. Okay, but wena lokho ukusho based kwi-screenshot akukho la kunento yeqembu oyaziyo ukuthi iqembu limatanisa nalo njengoba kavese nami. Okay, qhubeka Mbomvu. Yeah, kodwa le womkhonto wesizwe kukhonto yakahlanganisa umuntu ophethe amaphoyisa waKwaZulu Natal ubaba uMkhwanazi neqembu leni khonto enjalo wakwayizwe? Aze ngizwe lutho uhubhu kaBhejane okhulunywa yilo muntu lo. Okay, right. Macingwa, sorry, fans of Macingwana. Mfowethu, uthini owakho umbono kulesimo isizwe esibhekene naso njengamanje? Sithi nangu president uyabuya eBrazil, ubaba Macingwana is still the minister, and mind you, akusho ukuthi khona esimhlulelayo kuyona yonke into eqhubekayo njengamanje, but kuyekuthiwa isubstantial evidence makuthiwa nansi ebambekayo. Ubaba uMkhwanazi ukhipha evidence ebambekayo lapha ya in case of ama message ayehamba between isigebengu noma businessman nobaba uMacingwana. So uthini wakho umbono ngaso sonke lesimo esikhona njengamanje? What would be your best advice to us as a country, as a fan of ubaba uMacingwana? Uthi kwenziwe njani makunje? Ade ngiyashiqela ngiqala ukukhuluma ukuthi avese istory siba nama-side awu-2 eletuzana siba nama-side awu-2. So I think kule kumele kulindwe umengameli ukuthi uthatha sephi isinqumo. Vele kumele kwenziwe ama-investigations, kuphenywe yonke into, kuvulwe namacala if kumele kuvulwe amacala, kuboshwa ababoshwa kumele kube khona ababoshwayo. So kwamanje ukuthi abantu bengathatheli ngey'nhliziyo bengathathi side fast, belinde kuphenywe kwenziwe wonke ama-investigations okumele enziwe. Kube kuyima kutholakala ukuthi who's wrong who's right, ufakazi lebo phetho uNdonga bulegit or ubufakazi obuthempiwe. A minute you are saying that to us as a nation, kushuthi zonke iboshwe isejela iphume ngoba amaphoyisa uMkhwanazi iphoyisa. Kushuthi ubufakazi amaphoyisa abuphathayo kungenzeka ukuthi khona obungekho legit. Are you saying amaphoyisa ala eSouth Africa ayaphatha ubufakazi obungekho legit, obfabricated? Are you saying that? No. But uthi kungenzeka ubufakazi buphethwe uGeneral Mkhwanazi abukho legit.
So that means he fabricated evidence that is not there. So kuze ngoba sinabafowethu abahlele ejele sinehlobo. Asiqale phansi. Right. Kumele kwenziwe investigations kutholakala ukuthi lobo bufakazi aphethe bu legit or not. Vese kugcine ngavese icala kumele idlule enkantolo kumele liphume ephoyiseni bese kuthatha isinqumo ukuthiwa uyahluleka usibandakanya. Njengamanje kwenziwa ukuhlulela umuntu without No, ukuhlulela umuntu uthi clean governance. Mina ngibuza nje kuwena ukuthi eSouth Africa amaphoyisa ethu bonke abantu abagcwele emajele inkantolo ubufakazi zibuthola ngawo. So are you saying amaphoyisa ase-South Africa ayabufabricate ubufakazi? Kungenzeka ukuthi umkhwanazi uphethe ubufakazi obungekho legit. Mawuthi kufanele investigatewe kuqinisekiswe ukuthi abukho fake na. Is that what you are saying? Because this thing I strongly believe our learned friends, I'm talking about the law fraternity of this country, can use this. Kuma case amaningi ngoba kunabantu abagwetshiwe ngobufakazi ke kuthiwa buqanda ikhanda kanti mhlambe bufabricatiwe. So are you saying you fabricate ubufakazi? Mana Mbomvu ngizokubuza, okay, yes kuyenzeka Mbomvu baningi abantu kavese abake beboshwe uthola ukuthi ngempela icala kaleza ngoba ephoyisa lithole ubufakazi kwathiwa nabo ubufakazi obubeke phambi kwalo. So lokho kuyenzeka. Aphelile yakamba Miyeza uyaphela. Noma angibingelele nethimba lakho nepanel wona wonke umuntu okhona la. Ngizoba mfishane cause sekehlela ngezantsi. Ebengakucela nje kulesikhathi leso sikusona. Nompresident okhona osuka ngaphansi kwa-ANC ngoba siphethwe i-GNU. Udaba engathi engalihandlisha aliphathise kwey'khali zamantunga ngoba it's very very critically. But one thing I can assure you, as citizens from KZN or people of KZN, we are very happy in the way how Umkhwanazi is handling criminals. Everything should be exposed. Ngiyezwa abanye bathi bekumele aqale kumphathi wakhe whether ku-minister noma ku-national commissioner or whatsoever. But why ukuthi kuzofihlelwa i-public izofihlela izinto ezenzakalayo within the SAPS industry ephathe nobugebengu ezenza umphathi ungahlali kahle. And we stand by his side. No matter whether he's wrong or right, but whenever he's exposing criminals, yebo akekho umuntu perfect 100% emhlabeni, but makuzovela igebengu Mbomvu kuyasabisa kuye KZN kulezi insuku. Mawuzwa kuhlezi uthi uzwa ama state naseyindabeni kuthiwa inkabi zonke even ko Eastern Cape ko Cape Town esuke ibulala isuka kwaZulu Natal. Ayikho umnandi leyo nto leyo. We are sick and tired. Kuleli izwe leli awukwazi ngisho nokuba ne freedom of speech even here on social media. That's very true. And asikukhumbuleni lokho Umkhwanazi Miyeza. Yes. Qhubeka. Right. Ngithi sezisalithiwa sizothunya uphuthu. Impilo yomuntu recently move. Into efanele. Imdonsela ukhaphethe uMiyeza inetwork yakhe ngiyazwakala bakwethu. Right. Yeah, inetwork imdonsela ukhaphethe uMiyeza thola indawo right bakwethu iKZN ikuyaba elinye lama province abekade engo alibhadwa. Wafika Umkhwanazi uselilethile uzinzo. Imoto zemali beyibanjwa mhlambe kathathu ngeviki. And we have seen ukwehla kwezinga lobugebengu and sibona kukhona iway forward. And then kwakhona kwacaca fans of Senzo ngizofisa uphinde usize uke waboshwa. I mean iIPD ike yacharge Umkhwanazi yaphinde yakhoxisa lokho. Lathi into igama lika minister waphinda wayikhulumela wathi cha akuyena kwathi uyena obethe akaphenywe Umkhwanazi. Bunjani ubudlelwane buka Mkhwanazi no minister? Is it a rosy good relationship? Ngokwazi kwakho? Fans of Sense. Angathi fans of Sense ayisekho. Kodwa
Naka iqembu lenu lithinteka ukuthi sixakeke nje nani niyathinteka. Kwenzekani ezonisakhile? Cha wembomvu mina angisuso politics futhi njoba ngizokhuluma la angizokhuluma njengomkhonto. Cha. Ngizokhuluma nje ngokujabula kwami ngendlela izinto ezenzeka ngakhona njengoba uke wachaza ukuthi iKZN ke kwaba uAlbadwa. Angifuni ukuthi mangikhuluma kuthiwa bengikhulumela umkhonto, angikhulumela umkhonto uGodole nje umbono kaGodole lona. uFriends of Senzo yabona nje lento le yo friends of iyo vele le exakayo ngoba mayengalibeka ngesizulu nje leli yagama umngani kaSenzo kusho ukuthi vele uzodefend uSenzo but ngoba isilungu kuzobe ngathi into enganakekile. Uyabona nje lento Mbomvu uNdonga sizoma naye futhi solwa hayi kancane. Akebuye nje umkhulu wabo le ebesethi uzozama kuzamayo ngendaba kaNdonga. Sizommela kuze kube segcineni ngoba into ayenzayo umsebenzi omuhle kakhulu. Manje laba bacabangela izisu zabo njengomuzwa naye umngani kaSenzo ekhuluma kanje hayi ukuthi ukhulunyiswa yini uyazi ukuthi yini ayitholayo ngale angeke uze uzodefenda njengoba bebenza ombalula yashesha yambuyela ingqondo ngoba abantu abaningi ivaccine iphelile egazini ingqondo ibuyile sebeyabona manje ukuthi nanku umbhedo la ukhona. Hayi Mbomvu nje mina engingakusho si behind unkwali ngayo yonke indlela futhi mina ngiyomeseka kuze kube segcineni leshiwo uFriends of Senzo ethi umantaniswa nomkhonto uNdonga cha usiyambhiqa nje usiyambhiqa ubona ngoba ekhuluma iqiniso mhlawumbe ujwayele ukuthi abantu asebephuma kuANC mhlawumbe benza njengaye uNdonga cha engasukwenza nje kanjalo uyozikhulumela yena ngalelo langa angikaze ngikuzwe ke futhi nami ngiyaqabuka impela ukuthi umantaniswa nomkhonto uyasebenza nje uNdonga ama drugs ingane yiphelile eThekwini ngangiqala mina ukubuka naseGoli bakhona laba ababhema ama drugs ingane kodwa kade ngiqabuka into engiyibona eThekwini kodwa ke manje kuya ngokwehla ngoba babanjwa abantu bama drugs yini indaba yakho uNdonga ukuthi uyalwa namaphoyisa ulwela iqiniso but umuntu olwela iqiniso ke vele kuANC abamfuni ngoba ama leaders weANC wonke acorrupt angazi ngayibiza ngithina ngifuna uze ngikhiphe igama elingelihle kodwa nje bonke nje babonile beqale ngokudefenda nombalula naye uSenze idefender zigebengu zodwa lezi ongeke uze kulunga sibagadileke abazama ukukhipha uSenzo ma ukuthi vele bacupha ukuthi basibophe bazosibopha kosho thina ke kulokhu uthi akhalo mhlawumbe macungane yobe semuva sikhathele labani laba Siyamyaza our right ku platform noma ngixolise networking dozela uCapet I'm with uGodole nabona bonke abantu aba in support of ubaba uGeneral uNhlanhla Mkhwanazi noma futhi yamdinga uMkhwanazi on our lifetime sisatshiswa every day satshiswa ngokuthiwa sothunya uphuthu uGodole uyilentozana uyi-example yaleyo nto leyo every day on social media akusekho lula impilo yomuntu eKZN kwaZulu-Natal ifana nje ukugxoba intuthwane endlela into ongayibona uyigxoba ungayibona ushiye kanjalo maningi ama cases of which are pending kunamhlanje singazi ukuthi kuphele umuntu uyashona Mbovu mayengenamali la eMzansi ashone kuphele kanjalo nje umuntu uyabenza ubugebengu kuphele kanjalo ungazona ukuthi into ebhekephi kulesikhathi lesi uANC kukuwona ukuthi udaba uzoluhandlisha kanjani if however they can handle this matter so recklessly hayi bazoyibona next year we are going on local government elections bazoyibona bafana nobani 2029 they're gonna get worse than what they have on 2024 ngoba Mbomvu uya sick and tired indaba okuthola amasela igebengu impilo lesikhuluma ngayo Mbomvu ngaba buhlungu Mbomvu namhlanje noma kusasa ngithi ngiyavuka kuseni uMbomvu akasekho next week uMbomvu akwazi ukuthi wabula ubani kuze is so kade sikubona sikhuluma nawe la live sikwazi ukuthi uyiTikTok noma nithi niyezwa sithi siyeza umyeza noma uGodole akasekho is like that and isiphela into yakhona siyazi ukuthi ihambephi Mbomvu we are Mkhwanazi is us and we won't retreat or surrender on supporting him
We are behind him at all cost. It will be the first time in my life ukuthi ngihambe ngiyohlala estradi lo ngayigcina into le university. Uma kuthiwa kiwe estradi noma kwezani ngamane ngithola mahlafuna nama kuthiwa kuyoluthwa kuphela indawo 2020 thola mahlafuna nami ngikwazi ukugijima phansi ngoba mbovu sikhathele. Our politicians baqala bathatha lento engathi incane. Umbalula ngimzule ekhuluma uqala wathatha ngathi incane uqala the first response on media uDabela Mkhwanazi uthe mayesebuya lapho wabuya wazomphika uSenzo makuthiwa uSenzo remember ANC wathi no is a minister waphika ngabona ukuthi they are really confused uDabela Senzo uSenzo ke mina can't lie bengimbona njengoba omdala ngimhlonipha ngimethemba ukuthi umuholo uthi mangabe se office akwazi ukuthi abe busy nomsebenzi wakhe but on the allegations lawa khona they must handle the matter so very critical and they must be vigilant on it. Bese ngiza kulento lento kuthiwa yini ANC Youth League angazi noma uColin whatsoever. I-ANC Youth League yini umsebenzi wawo lapha? Abahola banjani laba ba reckless ngalomhlobo lo angazositshela ukuthi umkhwanazi uthanda ukubukwa uthanda ukukhuluma kwemedia avela game wayengabi usopolitiki. Yini lo nto leyo ukuthi sithi sineyinkinga ezingaka eMzansi ma murder cases into nje ukubulawa kwabantu nobugebengu and okugcina ke Mbovu engifuna ukuyisho ngodaba lika Mkhwanazi ama politicians they mustn't use masses on the ground on their benefit. They mustn't take ilento zani advantage on our expense. Bese qhamuka iqembe lokuthi bese lithi liyamasha noma lithi lenzelana le masha in support of Mkhwanazi. We won't tolerate such. We will support Mkhwanazi as neutral as we are on the ground, not supporting any march planned by any organization or individual from any political party. Lokho we won't tolerate such nonsense Mbomvu asifuni ukusetshenziswa and siyabonga abantu abafana njengo Julius Malema mangabe besupport Mkhwanazi but we know very well ukuthi Mkhwanazi into ahleze khala ngayo it is foreign nationals as a major problem in this country while uJulius support engafuni lutho ngama illegal immigrants okuthiwa committee ubugebengu and then moving forward futhi we know very well ukuthi ubaba as an acting commissioner on 2012 nani wamkhipha Mkhwanazi yonke lonto iyavuka we know ukuthi abantu abakuthanda ukubona lonto le on social on media but kuyiqiniso lingelize laphikiswa siyazi kuhle ukuthi Mkhwanazi maye supportwe ama ground forces noma izwe lonke ngijabulile imatch kade ikhona eWestern Cape Town izolo it was neutral and transparent and then our politicians must know it very well ukuthi we won't surrender on this one. And then whoever unga act against Mkhwanazi right now mthatha usona lona lephi iqembu we will punish the organization for such instance. Thank you. Ungakanyamalala imiyeza Babu Manana we-ANC Babu Manana nazi ziyakhuluma insizwa neutral enyisho njalo ugodolo womkhonto uthini wakho umbono njengomanana angibingelele Mbovu nabafethu bonke abakhona la Mbovu mhlambe angiqali ngokuthi ngiyabona imoya iphezulu kodwa angazi isizathu ukuthi yini sekwenze njani njengoba sikhuluma sila yeah I think the whole case yeah into ethule undonga lapha yana mayekhuluma ku media isingesibuye singihluleke mhlambe khona la ngisale khona ngoba isingesibuye singihlule mhlambe khona la ngamzwanga khona le case kaNdonga le ndaba beka uNdonga it has nothing to do with MKDA IFP ANC as political parties but abantu yabona mawukhuluma ngocommissioner noma uthi ucommissioner ngubani noma ucommissioner Manana somewhere somehow ne-family yakho uyavota iqembu alithandayo but the case has nothing to do ukuthi ubani o-affiliate kuphi these allegations yabona Mbovu like laqhuma ibhomu eMzantsi Afrika elokuqala lesibili leli liqhunyiswa uNkwale laqhuma ibhomu sathuka sonke ukuthi awukanti khona abantu akade bezenzela la eMzantsi Afrika sithule nje singaboni thina sabonga ukuthi awusesiyazi ngesikhathi check islibe
No. Oh, Angithi yabona uNdonga ke sithatha ngokuthi uthule ireport wayithulele uMzansi Afrika. Yezinto ebesingazazi thina. Yes, kuma allegations till proven otherwise. Ngiyazi abanye bazongixeka ke kodwa kulungile because I'm not here as a member of the ANC and I'm not a fan to anyone. And I've never been a fan to any individual, but I've been a fan to Orlando Pirates only. I will be a fan yakho Mbovu if ungaqhubeka ushaya isibhakela. I can be a fan yomuntu owenza sport. I cannot be a fan of any politician. Manana. I don't hate politicians and I respect politicians. I respect ward councillors, everyone. No matter who lipi iqembu mangabe uyileader la ngihlala khona ward councillor, I respect you. That position oyiphethe. Yabona ibhomu kaMkhwanazi lesibili eMzansi Afrika. Ingakho sithuke kanje ne. Sathuswa ibhomu ngereport kaThuli Madonsela. I'm not mixing my issues, but I'm saying into vele iphume ibhomu nje emphakathi hayibuka kuze kuthi nokuthi singazi. Same thing is happening. Umkhwanazi is telling us stories ebesingazilindele. Now, that's why ngithi imoya iyaphakama ngazi ukuthi why masixoxela iphakama imoya ngoba upresident mayefika noma ngathi ufikile noma akafikanga. I don't think we should really sit sirate silindile aseliseni imoya. But the bottom line is upresident does not investigate. Futhi upresident ngeke amxoxe uNkwali. Ngeke amenze lutho. Ngeke izinto ekhona imash. There will be no mashes. I'm telling you, there will be no matches because nothing happened to Nkwali. That's why ngithi moya siyehlise kule platform mhlambe ke mase singaphandle singakhuluma ngendlela kodwa ke No, I agree with you. I also do know that the president I said earlier on nxa kungenisa khuluma baba uManana, the president I would say on my side has taken a decision. We are waiting for him to pronounce on the decision. Kodwa qedela baba Manana. Izokumangaza ngoba umbombi decision izothi sonke mhlambe singayisuspect nje. Ayona le decision izoba yibhomu. Because khumbula ukuthi ulwazi lami mhlamba ngithi ulwazi lami oluncane nginalo. uNdonga akaqashwa ngomongameli. Waqashwa uNational Commissioner. Yes. Therefore that's why I reporter ku National Commissioner. President has no say emsebenzini kaNdonga. He can only appreciate umsebenzi kaNdonga and that's all. National Commissioner enoqasha umongameli angamqosha noma ngayinini for whatever reason. Asasilungiseni going forward. Yabona kade ngizwa earlier on nje ngisemgwaqweni bethu abantu uNdonga for president, uNdonga for president. Yabona uma ngabe ufuna ukumdemote uNdonga mthathe kumenza uminister of police or president so busumdemothile because uma isehle lapho usehlele esihlalweni ubheke lapha phansi akasekho hands on i-demotion futhi angimboni uNkwali uyabhudi usmart besides by poise mawumlalele ekhuluma that person is very smart and I don't see him taking that baseless decision. I'm not saying umuntu oba politician uthatha I decision e baseless kodwa yena at that level akuyona angimboni uNkwali mina ngena ku politics. It's fine ngaba uNational Commissioner ngabe icontract yakhe seyiphela ngala so be it. Ake ngathi Mbomvu before la ngathi yabona uNkwali mayisebenza kanje. uNkwali he will not fight i-corruption noma ugebengu ekuhlaleni uma ngathi ngayithola i-support ayifanele. Yabona manje kuyavela ukuthi khona la enqandeka khona ngithi mangabe ngisebenza khona elinye iphoyisa lenza otherwise in other words livimba ukusebenza kwalo noma ngabe kuthi ubani ko-interferisha uyaphazamiseka. Umuntu onjengayo udinga i-support. eMzansi Afrika uyabadinga abantu abafana noNgwane xa uNkwali sorry uNkwali uma ngabe uyamdinga uNkwali wase-Eastern Cape uNkwali waseMpumalanga uNkwali wase-Gauteng for us to fight corruption. Siyabadinga uNkwali abantu zonke le ndawo ngoba ngabe sizoba noNkwali kwaZulu Natal. It's not a solution to a crime. Njengoba sikhuluma sihleli la thina sibhizi sithi sakhizwe khona abantu abahleli lapho behind your house baplana
baplane ukuyobulala. Whether you take unkwalo ukuthi abe solution to situation yaseMzansi Africa. First, we must work together to fight crime. I'm saying uyaphazamiseka emsebenzini ngokusho kwakhe akusho. Yes. Okunye okulandela lapho ukuthi yabona mfethu nalento mangabe sekuqala sekunje inkomithi angazi imoya yabanye abantu siphakama sifika kanjani ku level ukuthiekukhona the friends of Sorenso. At this juncture sifika kanjani lo level of friends of Sorenso, and I don't think uMocingwane uyayithanda leyo nto, because in other words sesiyavuma ukukhona indlela abantu bethu sebe accept ukuthi ikhona i wrong enziwa uMocingwane, so let's defend, let's be friends of Sorenso. Bekhona friends of Sorenso ngeke ngimusho la ngoba subject is not about that person ngalesa sikhathi, because there was a case even in court. Yini manje kube nabantu bani sekwenze njani? Sesiyazi kanti ukuthi uMocingwane konta yenzile. Sengabangani baka Macingwane based on what? This is nonsense. And I'm saying in that case because but one thing I can say, we are not relaxed as a country. We platform Babu Manana. Kwa clean governance, we don't do that, eh? Axolisa Mbomvu kodwa into engifuna ukisho, we are not relaxed as a country. Ubhuti uManana ifengasitshele into ku platform Miyaza. Yabo. Okay. Mhlawumbe kumele ngiqale ngithi ngwamunye wabantu abakubona ukusebenza kaBabumkhwanazi and angiyiboni problem. And lento ayidingi ukuthi ubelong to a political party to make sense kwenza izinto. Ayidingi politics lento le. Just common ukuthi usibanibani wenzani, isibanibani wenza kahle noma kenzi kahle, simple as. Bengisathi nje ukuthi yabona mase sicreate ama platform nje ukuthi sesicreate nje ama platform anesa the friends of Sorenso. Upresident mangabe fika or at any time mangabe zokhuluma with media noma yisizwe whatsoever. I suspect nje ukuthi upresident uzo appointa a sort of an inquiry ezwenza investigation because khona ama accusations currently. Then bese yaqo president is not going to deal with anyone except umuntu amqashile nguminister. Uzosho ukuthi wena ngimi wakwenzakalana Sorenso investigate this, I want a report mhlawumbe 24 hours or 48 hours whatever the time president was deciding. So I'm saying yonke lento izokwenzeka kuzovela lokho esifuna ukubona kwenzeka. Umyeza, I'm not saying South Africa wabantu are not ready flex asithukile sonke sithule into enzakalayo. But what I'm saying ukuthi izo unfold so lithola iqiniso ekugcineni. Yes. And okugcina nje mfethu okugcina wembomvu ukuthi angazi mina ngiyacela masifika kule platform yakho ukuhlonipha kubalulekile kakhulu. Yes. Yabona masekuthiwa lezi labantu labenzi ba corrupt sogcina sesivula iplatform sithi hayi angithi no wakho khona ohamba inkantolo kumanje kwathini asinqandeni le ake sikhulume ngalolu daba lolu mhlambe iplatform eyelandelayo sizokhuluma ukuthi obani kule part aba corrupt obani abangekho corrupt ngoba le platform okwamanje ibikhuluma ngale subject le. And I'm not in denial ukuthi umngani wami ukhona ohamba inkantolo ngoba uthi corrupt nawe wakho Mbovu khona ohamba inkantolo ngoba uthi corrupt. Asikhulumi kodwa ngaloko kwamanje. Manje bengincane nje kuma kuthiwa hey ANC corrupt. I'm talking to you, remember ANC, I'm not corrupt. Siyabonga. I'm not denying anything. Siyabonga kakhulu Babu uManana. Miyaza ubulungisani? One thing I can show you as a country here, we are not relaxed, Mbomvu. Yeah. We are having a phobia. We're experiencing a phobia in our lives, pertaining to our lives. Yeah. Even our families back then in KZN, bane phobia. Yeah. Mbomvu, impilo ayikho lula currently. Angazi noma nisekhona yini. Second. Kotola sekhona. Second. All right. So yeah, asikwazi in this case ukuthi umoya ethi ngabe bikho phezulu. Ngoba we have been in denial of so much. Ziningi izinto Mbomvu kube ngathi azenzeki while sibezazi ukuthi ziyenzeka. Maningi ama cases kunamhlanje angena solution asiyazi reason yaleyo nto leyo.
and we cannot relax as a country. So into ofuna bayazi ke ufuthi funa sikhulume kuma organization ngibona amaqembu abantu ufuna bayazi ukuthi we don't need any reason or justification. We will support umkhwanazi whenever nanoma yini siyena sokwazi ukuthi sibe naye. If it means for us to die for lento eyenzakalayo, it is fine. Abantu singaba yitarget ngoba vele futhi kahle kahle eNingizimu Africa into eyi solution to silence people ukuthi babulawa ngoba there is no justice at all. Ubulungiswa bukho. If however someone else speak justice, like he becomes a threat to our fellow leaders. So ayihambi nga ANC noma if however members of ANC aba implicated nanan, we let it be. Accountability funa babhekane nayo phela baboshwe bahlale phansi. And believe me Mbovu, since umkhwanazi eveze lokho and then vele ngeke umkhwanazi smart kakhulu ngeke aveze into kanjena kungenabe kufakazi. Ngifisa singathola ipolice report ukuthi mangakanani amaphoyisa azo resigna emsebenzini noma a resignile kusuka namhlanje kuyale. Even our politicians siyayidinga into kanjalo transparent kanjalo ukuthi bangakanani abantu aseberizeni yini into eshayikisa abantu kangaka umkhwanazi mangabe ezokhuluma kanje yini into ebagulisa amakhanda even politicians. Umkhwanazi uyiphoyisa and into akayifungela uyayazi. Uma sizokwazi ukuthi sibe nomesa yethu omanathi ongekho eqenjini noma ongaqoke iskipa sanhlangano but amele justice kubantu kuthini kuwena as umhlala seningizimu Africa uzwa kuthiwa imafia belukhuluma nominister litshela ukuthi seyizolunga into yalo lisabisa uminister ukuthi lizom-expose on social media. Ithini yonke leyo nto leyo? Uthini a normal individual uthi uyezwa kuthiwa iyona control uminister even nationally uthi uyezwa kuthiwa the former minister ubani ubabheka icele wake wahlala emzini wemafia noma umuntu okuthi ithini yonke leyo nto leyo? Of which has been influenced. Absolutely. That might be possible. So ithini leyo nto leyo thina ngapha sathi yabona Mbovu awukwazi kuyo reporter ePool station right now ukuthi uMbovu udayisa ama drugs. Ngeke ngikwazi ku report ngoba kunephoyisa elizohamba lokutshela ukuthi umyezi umfana omnyama lapho namehla amakhulu usefike wazobika lana ukuthi wena Mbovu udayisa ama drugs. Sekumele kwenziwe njani? They must get rid of me ngoba mina ngidisturba iprocess noma izinto zonke ezenzakalayo. Sibheke phiki sizoba i-country enjani Mbovu of which we can't even trust our SAPS department into esithembele kuyona but akusamele sikwazi ukuyilentozana ukuyithemba ngesimo sokuthi vele ayikho justice. Mbovu mawungenamali la eMzansi impilo yakhe ifana nento engekho. Mangenali imiliyoni engizolishiya kwenziwe investigation ngokufa kwami into yami izodissolve kube into efana nento engekho. Egoli thina abantu ufuna bayazi thina sikwazi uNatal asifani njengamama province thina siyayithatha decision. U-ANC ulapho khona kunamhlanje it was because of iKwaZulu Natal yathatha isinqumo sokuthi no more intolerance of nonsense. Sikhathele bakhathele abantu bakhona ba decide otherwise bamane bayihambela nobaba lenkandla bayivotela ukuthi bawalahla amavoti noma benza kanjani asinankinga nalokho but bathatha isinqumo ngesimo sokuthi basebekhathele. So into kumele ukuthi ke inhlangano nenhlangano ezotheklisha udaba noma ezokhuluma ngoludaba lolu kumele ukuthi yazi ukuthi iwona mapha ama consequences ezobhekana nawo. Mina my advice ekade ngishare for ubaba umhlonishwa uSenzo Mchunu uMacingwane aka step it down immediate noma resign noma athathe i special leave ahlale phansi investigate ehlele ekhaya engadisturb iprocess yokusebenza kwababundonga ngoba otherwise he will be costing his organization. Uma ngabe yi-true revolutionalist umzabalazi ngempela omele iqiniso akadedela ukuthi no the truth shall set people of South Africa free. Let me step back currently since there are these allegations because I can see and read ukuthi spirit sabantu imoya yabo is more than alert and iphezulu akenza iqiniso besethi to save my organization let me step back while the judiciary committee intervene on this matter kuphela. However, if it done so besethi no I'm coming back since this 1 or 2 or 3 has been revealed ukuthi umkhwana zoyesiqambela amanga into nje ngobaba njengamanje into okufuna yenza umhlonishwa. Otherwise thina sizobabuka njengabantu abanenkinga
abafuna ukudissolve umkhwanazi why lo mkhwanazi emele thina on the ground ngiyababona bonke nje benza i-leadership ekhona even yakhongolose and enye into kunobaba umhlonishwa lapha okumele thalimele lolu daba lolu ubani ubaba umhlonishwa uThami Ntuli uMphemba told us ukuthi wathatha iletozana department la SAPS wayifaka ngaphansi kwakhe wathi njengoba esebenza kahle kangaka ubaba umkhwanazi because of him ngoba yena wayithatha department efaka ngaphansi kwa Premier siyamdinga nawo Premier ukuthi akwazi ukukhuluma nomphakathi simbone supporter futhi umkhwanazi nokuthi aqindezele ukuthi upresident yes usaqindezele na ukuthi upresident iyona yipi initiative okumele ayithathe towards umkhwanazi funa lokho sikubone lokho baba uMntuli ukuthi akwazi ukuactela kungabe ukuthi bamkhumbula makukuhle kuphela noma enza kahle noma enqonywa abantu siyayidinga izinto ezikanjalo sifuna ukumove siye phambili as a country ukuthi akwazi ukuqhubeka ubaba umkhwanazi sikwazi nathi masifike KZN sizophumula emakhaya si relax ungathi ulela ucabanga ukuthi ngenze ube nomfana ocathamela emva kwendlu ngoba uveza ukuthi iqembe lokuthi lathi lakhe isakhiwe ngo1.1 million into oyibona ukuthi ayifike na300,000 awunayo ifreedom of speech awukwazi ukwenza lutho hayi we are fine Mbomvu so whoever was against veleke ngeke ulithanda iphoyisa mangabe uyisigebengu whoever is against umkhwanazi shuthi uyazi ukuthi yena udlaphi noma uphila kanjani vele isigebengu nephoyisa into engasoze yazwana I doubt ukuthi singaba nabantu abathi bangabaholi noma bakwe leadership of which they can be against ubaba uNkwalenkosi ubaba uNkwalenkosi is us and we are Nkwalenkosi we will never surrender from that thank you Mbomvu ngiyabonga siyabonga kakhulu kumfoka Myeza mfoka Kotolo before ngiqhubeka nxese ungixolele bakwethu unfortunately there are influencers people that have a following and we normally call them influencers like Okotole or Myeza it is important ukuthi nabo sizwe ilaka labo kulolu daba and we are saying in this case siyacela bantu bakithi ningadinwa asi ququzeli impi what we know is but nothing will happen to ubaba uMkhwanazi sizozama naye ukumxhuma kodwa manje musungana says ukuthi is safe na Kotolo njoba ngeke ngachaza ukuthi mina ngukotole namhlanje angiyena lo MK ngoba akukhulumeli MK ngikhulumela nje uvo lwami njengogodolo umfana kaMdleje hayi uvo lweMK cha angikhulumeli MK cha Mbomvu mina nje ade lokho ade ngizokubeka akukho kutheni inkinga abantu enambomvu uthi mawuqala uthi uyakhuluma kuthiwa uyazelapha ipolitiki abantu angithi maye basichaphaza ngale politiki kuthiwa hey awususo politiki wena lana sipolitiki sikhuluma as South African asikhulumi oso politiki noma sikhuluma indaba yepolitiki sikhuluma into ekhulunywa ubaba uMkhwanazi okufanele ukuthi senzo umchunu vele zigebengu ubaba uManana lwade ngenela ngiyamuzwa nje lokho ezenze ngathi akayi ANC sikhuluma ngobugebengu angeke bezivala umlomo siyabazi bayizigebengu so nje uyabona kodwa ke ku wrong phela umfoka konje uMahadebe uMahadebe mfoka Mahadebe ningamshaya umuntu ongashilo lutho ukuthi uyiANC akusho phela ukuthi mawusuphumile kuyona sekufanele kushaye usasela asimiyeke mayikhuluma into esifunayo Mbomvu mina ngikhuluma according to i statement ade bephuma nazo nalomfana omncane lokuthu ubani uMalathi ubani lo mfana lo we youth league ANC loyo simzwile loyo angazi bathi udle kabi ishebhethu bebhibhidla simzwile layo angithi uyabona nawe uMbalulu umbona ukuthi ubuyelwe ingqondo uqale wakhuluma nje into ephuma endleleni yabuya ingqondo waseyibeka kahle lento wambona ukuthi manje useyayincengela uyabona ukuthi abantu babheke ngapi uMbalula uTsotsi uzomkhumbula kudala ethi kwakade eka Minister of Transport ubheka umoya uMbalula uthi ngakuphi kuthiwa ka intervene endabeni yamatekisi wathi akayi lapho yena wathi akafuni luyababa into ukukhuluma uyayibalekela uMbalula luyababa Mbomvu ilokho ayikhipha lapho kimi ngaleso sikhathi ayikhuluma sasixakekile nje Mbomvu uyabona abaholi beANC ngobuningi sebesichaphaze kakhulu basibone ngathi siziphu kuphuku uyabona nje lento kaNdonga iclear
kodwa ke uma befuna ukubona ukuthi ngempela singobani eSouth Africa abathinte nje uNdonga ngendlela abazomthinta ngayo bemthinte kabi. uMacingwane washe ekuqaleni wathi ayikhale siyosho ngenye indlela ke kulokhu ngeke sisathi ayikhale ngoba leli igama abalithandanga sesisoshela inyeke manje angeke size sivuma umkhwanazi ukuthi bemenze intando yabo ngoba befuna ukuqhubha ubugebengu befuna ukuqhubha yonke into yabo. So nje we are behind umkhwanazi. Mina ngugodole ngedwa angikhulumela abanye ngisemva kaMkhwanazi ngiyokhuluma kuze kube sekugcineni. Ngiyabonga amantombela.